Ayibo uDoba simjabukelanga zami ngoba simthande emvumavumaneni evunyelwa semenika ngoba ngishopha moyivumile umthetho obulalini izizwa azalingene izolo balukhanda kozamenduku yakoze nokufika umbuko zothenda ngomlomo wathi akubathela sekhomenti izizonke bekodwa ngilasela sebekala dona onye nje kodwa ngoba mbukazi uNaDoba simshisa iqoza kwaze bebona kwabahlakisa uya kumfoti siyosogoba mfoti siyosogoba lona ngempela ngani zakwethu lithi kusasa lokusana kanjani ngo7 ntambama umongameli wamabhinqa ngiyazi kade nangigcina ngani zakwethu kodwa ke kusasa na kanjani umongameli wamabhinqa uzobe khona ngo7 ntambama ezokhuluma ngeenkinga ezikhona ezweni lakho ke ukuthinta ipolitiki ngiphinde ngikhulume ngeenkinga ezikhona endlunkulu kaZulu lokho kuthinta ubuthina njengoba thina siyindlunkulu kaZulu thina siwuZulu ngizokhuluma ngakho noma kanjani akekho umuntu ozongivimba lokho for that bese ngiphinde futhi ngikhuluma ngento ethinta uMaskandi la ngiyinkosana khona ngabe ngakhona ubhodlozo ukuba ngibe inkosana imini olawulayo akho ishiphi lapha ezofika zizogqamalaza nje zizocabanga ukuthi khona into eziyaziyo nezifisa ukuthi kwenzeke ngeke ngizokhuluma ke mina ngalezi zinto zontathu kusasa lokusango 7 ntambama cela nenze show yokuthi cash ngiqhubha phansi ngeqolo nenze show ukuthi niyalalela ngo7 PM ntambama ngolwesibili kusasa lokusayo ziyakhala